Awu! Nkosikazi, awu! Bagcola kangaka la endlini kodwa simakade sezulu. Awu! Nkosikazi! Awu! Abapheka la! Awu! Awu! Uyaninga yini ngathi impisi obudala? Hayi bo mshana. Ngicela usisi bathathe mshana kodwa. Hayi bo nangu uyakhala umshana. Uyakhala umshana. Hayi bo umshana. Mshana ungahamba wena into engaka ubuye la usuyakhala umshana. Kwenzakalani mshana? Ngiyaphila udadewethu. Usebenza kanzima. Wasebenzela ukuthi lela ubuye ngale khathi enze lokhu engikwenzayo mshana. Ucabuthi athabiyela kwami. Uyogeza mshana. Uyabona la angazi. Baba mshela. Baba why baba mshela kuzamile ubuhlungu. Baba why baba mshela mshela mshela. Baba baba mshela mshela. Hayibo, hayibo, hayibo. Imhlolo-ke phela le. Sathi iy'ngane zethu sihambise ey'koleni. Sohlukumezwa yibo laba ukuthi sitshela ukuthi sizogadwa yibo. Uthi sonjalo nengane. Nengane. Hayi impilo phela le. Hawu. Unjani kodwa indodakazi? Hayi ngiyaphila. Hey siyaphila. Ungobhekelela abafundi la esikoleni. Yebo. Hawu. Mana. Uma uzwa wena ufuna ukuthi yini lenza ukuthi iphesenti esikole lethe kangaka? Eyi okwamanje sikakazi kodwa ngiyacabanga mhlawumbe inkinga ababhekene nayo emakhaya. Oh, bantu babikele othisha mhlawumbe ngey'nkinga enibhekana nazo emakhaya bayaye bathini ma? Vele kushaya indiva nje bayithulele iphele kanjalo. Kanjalo phela singisasemakhaya sindethe la esikoleni ukuthi sizobhekwa yibo labo. Yibo futhi abaphinde ngoba futhi zilwane phezu kwenu. Ngoba sengikhona mina ngizobhekelela zona izinto ezifana nalezi. Kusukela manje zonke iy'nkinga zenu niyibika la kimi. Sokwazi ukuxazulula zonke lezi zinto lezi. Akekho futhi uzolala nengane futhi ukhulule kanjalo. Ngiyabonga Mr. Betha uprincipal ngicela emangami. Ngiyabonga, ngiyabonga. Akunamuntu nje ozolala nengane. Ubaba unjani naloku? Ufundisani ingane zethu? Hayi ma, hayi suka. Ngiyasho. Nibukani? Yiyo into eniyenzayo la. Khuluma nathi mpembe. Uyakhala, usho njani? Ngiyazama, ngiyazama. Sabanga nithulele nje. Ngiyazama. Ngiyazama. Nkosikazi silile kangaka kwami. Awu, uyabona ukuthi into la ekhaya. Nkosi, yithu naye ndawo silile singaka emzini wami. Awu, kuma, iqilo phela. Nkosi ngiyakushwaba lokhu kwenzekayo. Kwenzakalani? Awu, kodwa angina Nkosi. Oh, phathi kwale. Kwenzakalani nkosikazi? Ngiyafica isilile esingaka kwami. Kwenzakalani kodwa nkosikazi ngapha uJehova? Ngiyangilinga phambi kwenduna, phambi kwenkosi kodwa Jesu. Hawu kodwa yazi nkosikazi. Kwenzakalani mshana ukhalelani mshana? Endaweni mfethu. Awunothisha wena Jehova. Endaweni nkosikazi, lothisha ungene ekhaya lami. Awuwalala hayi wona umshana. Hayi kude Yabona khona Sibona. Udaba lakhe ukuthi kwenzakalani akaphumele phambili akhulume wathi unalo udaba lakhe ufuna ukuthi akavele obala nayo inkosi ikhona ilalele awu awu Onangu uMkhwanazi, hey uMkhwanazi. Awu, Swalima so. Kuhle lo. Hey, ushaya ulezi ushaya. Wala, ushaya ulezi. Namhlanje ushaya ulezi. Ngiyabonga mshana. Ngiyabonga mshana. Abantu kuthiwa basathi bahlukumeze, abantu kuthiwa bathi kusasa bahlukumeze. Ngakho wonke umuntu okhona la ngithi akakhulume. Phansi ngakhiphela ngaphansi! Phansi. Yabona ukuthi kukhona esinye isisulu asikhulume, asikhulume isisulu, asikhulume, asikhulume isisulu, asikhulume isisulu, asikhulume. Sikhulume isisulu, sikhulume. Sikhulume isisulu, sikhulume. Sikhulume isisulu, sikhulume.